Umcimbi ubuhanjelwe inkosi yakwabiyela kwaSanguye. Umntwana uSimangaye wakwaZulu nongumfowabo wesilo esibusayo uMisuzulu kaZolithini kanye nabantwana. Ngithokoza sisi ngibingelele nami ababukeli benhlaka production. Ngifike late futhi nginamkhongi nifuna imali 200 rand. Bafuna malini? Ngisho ngiyalithenga phela 200 rand. Uthi ibhodi nesiyalithenga. Uma ngabe ufuna 200 futhi ngiyalithenga. Ngcono baphindele nalemuva. 200 rand. Bathe wokwethola ibhodo elehlisa. Webhodo. Yebo. Pho manje nizocela nenze njani? Ngifike late into yokuqala. Balinike isikhathi ebesinqunyiwe kunqunywa isikhathi. U9. Benqunula yini? Yebo. Oh. Kuthiwa ngo12 futhi besesicawini. Inkinga phela yisho. Seku-interview le wenzayo. Ngiyakubona. Inkinga ukuthi ngenkathi beza besuka olundu umgwaqo kuwona wabo. Kufanele behambe benikalile ukuthi ispeed efanele behambe ngaso bafanele behambe ngaso. Awufana nini icele phambili nisho nithi sicela uba nisidodele isikhathi ngoba umgwaqo kuwona wethu osobe sihamba kuwo. Umgwaqo kuwona wabo bafanele behambe ngo60. Phela bafanele behambe khona ngo80. So ngenye indlela ngeke nqumeke isikhathi. Manje ngakho sekufuna u200 webhodo nje. Bafuna u200 ngeke phela ingane yabantu yasindwa lapha. Ayisindwa lula amabhodo la. Oh lawa, ishingane encane yalithatha lithi. Oh lilula. Lula lebhodo. Cha phela ngokwesiko kufanele nimethule ngemali. Simethulile ngoba siyamhlawulisa. Siyamhlawulisa manje. Angisenayo imali. Ngiyathi ngizophuma la asanda 100 rand kuphela ngicela bangixolele. Ngiyeza manje. Sifete. Abantu bethu laba sekho. Abantu bethu. Ngaba kwamkhwana. Nifunani yami ngingineza yona. Hayi 200. Ngale kaloko. 200 ufunani. Thina laba bakhona. Imoto nanza le. Asifuna ngo200. Siyacela bana sisibone isikhathi. Nini? Namhlanje noma nini. Hayi asikutheni. Sibele suya malanga niyafika la ngani. Iya ayithwele ngani ngikuthwele nami. Yithi laba ngicela ningithembe. Ngiyayishiya ifoni yami ngithuleni. Nini mama? Abamthule Uthule inamba yakhe. Sithanda upelele. Chanseka mama. Nginibingelele ababukela emakhaya kuphela kuphi la nibukela khona inhlaka production uqala ungena kuleli page lethu lika Facebook cindezela follow ulike ucomment uphinde futhi ke ushare le video kanti ke mbukeli lapha ekhaya siyatholakala ku YouTube kanjalo na ku TikTok esiniphela zona ke mbukele lapha ekhaya zithi singaba kwakhali olundi enhlungwane ngaphansi kwenkosi umlaba ungasibiza ngomthiya kanti ke futhi ke ungasibiza nangombheche. Sisuka ondini silibhekise eGingindlovu endaweni yasemacambini esigodini sakwaHofa siphelekezele ukhali odume ngelikabhuqwini phela namuhla uyokwembesa aphinde akhehle othandweyo wakhe lokungiyena azomenza uNdlunkulu wesihlanu kwabane abakhona. Mbukeleke lapha ekhaya bekukuhle kudelile awuzwe umvumo ovunywa zinsizwa zithi wemfo kaNcamane wayibona kanjani le ntombi. Wemfo kaNcamane wayibona kanjani? Wayibona sana masingi. Wayibona kanjani? Wayibona kanjani? Wemfo kaNcamane wayibona kanjani? Kanti ke mbukela lapha ekhaya lo mcimbi ubuhanjelwe inkosi yakwabiyela kwaSanguye. Umntwana uSimangaye wakwaZulu nongumfowabo wesilo esibusayo uMisuzulu kaZolithini kanye nabantwana. Uma uphosa amehlo kulabo abangenayo ngomama kanye noNdlunkulu bakwakhali bathi sisifikile mathupha sizokwemukela uNdlunkulu njengoba esengomunye woNdlunkulu bakwakhali. Ubaba wacela nebala nathi samvumela sibona isidingo. Uma sikhuluma ngomkhehlo sikhuluma ngomdlalo omnandi kodwa onemcikilisho wakhona. Mninganyana imigomo okumele ilandelwe ngokucophelela.
Nakuba izindawo zingafani nemikhuba yazo, kodwa kulomdlalo cishe kufane. Ake sizweke noma sibeke indlebe kuso isazumlando salomcimbi. Angibingelele mangibonga kakhulu kwinhlaka production, bonga kakhulu nami nginemukele kuba khona kwenu. Namhlanje besila endaweni yaseGingindlovu singaba kwaKhali sizombesa siphinde sikhehle umakoti wethu. Sithe sibona ke lapha ya omakoti base beqala behambisa ke imkhonto njengokujwayelekile okuyinto ejwayelekile. Kepha ke la sibone beqala kini. Ngifisa usixoxele kabanzi la ukuthi ke kungani beqala kini futhi ke nina ningobani kumakoti. Ngibonge ma thina singoba bengane umkhonto uzoqala kuthina phela ithina banikazi bengane noma thina baba bengane umkhonto ubona uqale kuthina kanje. Kodwa ngoba bebesekhehla ma ingakho ubona ngesathi ekhehla simthathe sangamfaka umkhonto ngoba sesangamfaka umhlwehle. Umhlwehle ufakwa umuntu osuke ngazamule. Njengamanje oba osoyemula lo bese khehla umkhonto kusemfaka inkehle khehla emfaka inhloko ingakho ke simnika thina ukuthi akangawufaka umhlwehle. Mase sifika futhi esigcawini ithina bobaba esiphethe uthi nedlozi limsingathe ithina funa simfaka imali eqala. Bese kulandela ke abakhwenyana obabakhwenyana bafike kuthina ithina sifuna sibanike nje ukubamukela sesibamukela njengamanje. Emva kwalokho mase sesihlomulishina imali sekube sokufaka ihlobo emva kwehlobo sokubaba abakhwenyana. Abakhwenyana sebefaka imali uma beqeda lapho bese bebuya futhi umkhona mhlawumbe sayedwa esephinda lokuthiwa khokha bese bayakhokha. Bese kuba besekhona basekhaya komama wakhe kwaShandu ufuna bese bemembesa bemnika imali emva komembesa komama sekube sekuyovala mina njengobaba sesihamba solanda umkhonto lo bade sina ngawe ingane ingane futhi ngasathi imbeswa ingubo ngemali enayo iye besigoqwa ngesikhafu noma ngetshale yasemzini bekuyodwa neyasekhaya bekuyodwa kuba khona umama abayenzela lokho mawuqedwa lapho kuyobuthi ubaba besethatha umkhonto eseniyakho uphelile umcimbi sekusala ke abasemzini sebeshaya umphendu esigcawini buse yaphela bese sibule ekhaya sesiyohlaka njengamanje ngibonga abafuthi kakhulu. Sithanda ukubonga njengomndeni wakwaMkhwanazi kubantu abafikile bazosingatha emkhehleni kadadewethu ufanele sibonge wakwaMkhwanazi sibonge na uSibari ukuthi enze iqiniso njengamanje bese sizolanda imkhonto la okukhombisa khona ukuthi umcimbi usuyela ngasemaphethelweni akusho ukuthi usuyaphetha kodwa usuyela ngasemaphethelweni so nje sizocela ukuthi sibonge wonke umuntu ofikile ozosingatha sisola amagama okubonga sibonge kakhulu kumndeni wakwaKhali ukufika usilethele umcimbi omuhle kangaka la endaweni yaseMacambeni akukho nje okuningi engakusho ngaphandle ukuthi siwumndeni wakwaMkhwanazi izandla zedlule ekhanda siyabonga kakhulu. Umcimbi ke lo omkhulu kakhulu othe wazimaziswa inkosi ke ngasoke lesikhathi indaba ezitha angikubingelele ngwamukele kwinhlaka production. Ngithokoza sisi ngibingelele nami ababukeli benhlaka production siphakathi komuzi wase kwaMkhwanazi kwaNkwale inkosi sizizwa sithobeke kakhulu masi phakathi kwalomuzi osibuni namhlanje ke angihambi ngedwa ke ngihamba no baba ke ngithoba baba mina ababe homzabo baba abasuka kwaKhali le phesha wemfolozi kuhlophe khu enkosini yakwaMlaba ngiyathobeka kakhulu namhlanje sifuna namhlanje ukuthi nami ngibe ingcenye yalomcimbi omkhulu kangaka phakathi konkwale inkosi nabantu bakwaKhali ngoba abakaKhali ke bazalwa ke kwasanguye lo okhulumayo ke inkosi yesizwe sakabiyela kwasanguye so ngithobeka kakhulu ngalokho kuba nami bengcenye namhlanje sibonge nje neweda ke nokuyiphatha kahle kwabantu nayo yonke nje into abayenzayo phakathi kwalomuzi walapha eBatha ngoba la esikhona kusenkosini yaseMacambeni inkosi uMathaba
sithokoze kakhulu na ukuthi semukele esizweni sayo ngoba phela kuyakhuleka uma uyinkosi ungena kwenye inkosi kuyayikhuleka emakhosini awuvele ungene ebukhosini ungakhulekile funa ukukhuleka ebukhosini ungene ebukhosini kuze konke into yakhambe kahle angikwazi vele ngene nje ngingakhulekile njengamanje ke sesikuphethile kumcimbi ke sesizokwazi ukuthi abantu ke bengene ke bangena ke manje ngaphakathi ekhaya ebathe bazothola ke lokho abacoshayo ke abakuhlelelwe nathi ke sihlalele nje noma kushisa ke angene kunakhona la etendeni mhlawumbe ke la ngingaphambi kokuthi ngikudedele inkosi yesizwe ukupha nje ke amazwi ongawadlulisa kubabukhali ubabukhali ngithemba ukuthi ke mdala kakhulu kunawe wenza ke into enhle ngasoke lesisikhathi nengithemba ukuthi niyabuyekela kubona njengoba basebekhulile kuthina mhlawumbe ke la amazwi ongawadlulisa ukumhalalisela ngosuku lwakhe la namhlanje kanjalo nomama uMamkhwanazi ngidlulisa nje ukujabula kakhulu ngoba basifundisa izinto eziningi vele sezingane thina futhi sifunda kubo noma ngiyinkosi kodwa ngokukhula basifundisa izinto eziningi ukuthi emhlabeni ufuna uphile kanjani anokuthi akufanele sidlale ngezingane zabantu ingane yomuntu mangabe uyithandile fanele uyithathe ngikhuthaza kakhulu insizwa uyithathe ingane yabantu uyenza umakoti hayi busudlala ngayo nje bisi uyishiya kanjalo uma ngabe nayo kodwa imisele ngokuthi izigane ngelinye ilanga kodwa nje sithokoza kakhulu imfundiso zabasinika zona basifundisa nje ukuthi umuntu uma usumthanda fanele ukwazi ukuthi umqoqa uye nganeno eduze ekhaya azovusa umuzi phakathi kwekhaya ngalawo mazwi nje nami inkosi yakabiyela wasanguye ngithokoza kakhulu ukuthola ithuba nje kuNhlaka production kuba kube khona engikukhulumayo nesizwe nje ngoba izizwe zethu lezi ukuthi ngila emacambini kuyafana ukuthi ngisekhaya noma ngikasanguye nomcama efika kasanguye kuyafana ngisekhaya yes no indaba ezitha angidedele sabonga kakhulu menziwa ngesikhathi sakho thank you very much ngiyabonga kakhulu namhlanje la eGingindlovu endaweni yasemacambini esigodini sakwa Offer besizokhehla umakoti wami wesihlanu uMamkhwanazi besizomembesa okwembesa sikhehla okusho ukuthi sesiqedile sesifukusela usuku lodwendwe yebo ngifuna ke la usixoxele imbali yakho sayibona iqhakazile hayi cha iyaqhakaza yini le akheha ngayo uMamkhwanazi ziningi izingaka intombi wathi ke cha ngithanda nayo mina yami imbali nayo imbali engithanda iyogqama emagcekeni akokhali hayi wangiheka ngakho lokho kuhlala kungiheha nje ukuthi ngifuna umuntu okhuliseke kahle nomuntu waziyo ngekhaya ukuthi ikhaya yini nomuntu onesizotha ohlonipha igceke ngabona lezo zinto kuye njengoba ngumuntu oseyinganwa nje ongasaqala ukugana lokho kungenze ngambona ukuthi naye ufanele ukuthi avuse eminye imizi yomkhulu insizwa nezintombi omama nobaba baphumile bakuphelezela engicabanga ukuthi indlela ecishe iqede ngaphekwa ama-hour noma cishe kuba ama-hour amabili kusuka olunduzela amazwi ongawadlulisa kubona ukubabonga beshiya konke abangakwenza bathi cha lolu suku siyolichitha nobabukhali lolu suku siyolichitha nondodana wethu le endaweni yaseGingindlovu ngithokoza kakhulu mfowethu kubo bonke abantu besizwe senkosi yakwaXimba abaphelezele abamndeni wami wakwaKhala indlunkulu yonke yomama engesekile phela ngoba usikwazi ukuthi asisenabo abazali sesithembele kubo laba abasiganileyo ngihamba nabo mama bonke bakwaKhali nabangiganileyo nami bakhona la ngibabonga kakhulu ukuthi bangeseke konke engikwenzayo ngoba yazi ukuthi inqumo engiyithatha kuzoyizinqumo ngempela ufana ngiyithatha angiyithathi njengoba ngithanda ukwenza izinto kodwa kunesizathu sokuthi ufana kuvuka imizi yobaba ngibonga nje kakhulu kubo bonke abantu abathe bahambela kulo mcimbi bazosingatha uzube mhle kangaka no siyabonga kakhulu babukhali sathemba ukuthi kusazohamba kahle sibonile nasekhaya sisayoqhubeka imicimbi usayaba mnandi ngithokoza mina kakhulu ngithokoza kakhulu kweNhlaka production nokuthi ngihambe izwe lingaka izongithwebulela lo mcimbi ngoba nami ngifisa ukuthi lo mcimbi
uhlala ukhona kwibalazo. Sibonga kakhulu baba. Thoza kakhulu. Mbukelo wenhlaka sekhona ke la endaweni yaseGingindlovu nginawo singaye njengamanje uMamkhwanazi ya intokazi ke le esencane eyikhethele nayo athi cha ngiyangena emzini wakaKhali. Dadewethu angubingelele ngwamukele kwinhlaka production. Ngiyabonga sisi. Ngifisa la usixoxele namhlanje ukuthi sila sisuka le Olundi senzani la namhlanje kaMkhwanazi. Namhlanje ubaba uNcamane uyangimbesa bese yangikhehla. Yes. Kusho ukuthini ukukhehla umbese uma Mkhwanazi kuwena kusho ukuthini lokho? Kusho lukhulu ngoba ngibona iqiniso lenzo umyeni wami alenze kumina emva ukuthi ngoguda ngidobolile then manje uyangikhehla uyangimbesa. Hayi kuya ngathi kuyashesha kulungile. Sengasho ngithi mamncamane ngikusho ngokugcwele manje. Hayi mamncamane. Ngifuna ke la udlulisa amazwi okubonga ngiyabona ukuthi intokazi cha ayisintokazi amazwi amaningi amazwi okubonga kumnyeni wakho esakwenzela iqiniso siyazi ukuthi ababaningi abalenza iqiniso yena kepha ke umile eqinisweni lakhe alisho mhla eqala ukubona wazwa sigcina isithembiso amazwi ongawadlulisa kuyena nomndeni wakhe njengoba nawo uphume ngobuningi ukuba umphelezele. Yes, ngithi ngiyabonga kakhulu kumnyeni wami uNcamane Ndaba Ezitha. Ngithi ngiyabonga kakhulu isithandwa sami ngokwenzile neqiniso lakho kathi ungibona washo wathi ubona unkosikazi. So uze wakwenza ke lokho wafika ekhaya wayishaya zonke zaphelela. Ngiyabonga kakhulu and then ngibonge nomndeni wakaKhali. Ngiyabonga boNcamane ongiseka nokungisupporta. Siyabonga kakhulu mama. Siyabonga. Umama ke uMancamane ya umama wala ekhaya sesimbiza ke ngomama uNcamane ngokugcwele namhlanje intokazi ke engandile ngokukhuluma kulungile sibamba kanjalo umbukelo wenhlaka inhlaka production igqilaza online.